I-laparoscopy noma ukuhlinzwa bokufinyelela okuncane, okubizwa nge-colloquially ngokuthi ukuhlinzwa kwe-keyhole, kuwumkhuba ovame kakhulu kulezi zinsuku. Izinsuku zokuhlinzwa okuvulekile sezidlulile, futhi i-laparoscopy isidlule ukuhlinzwa okuvulekile ngezindlela eziningi. Cishe konke okunye ukuhlinzwa okunjengamatshe enyongo, i-hernias, ngisho nokunamathela. Futhi kungani kungenjalo, ngisho nezifo ezimbi zingaphathwa nge-laparoscopy. Ngakho-ke isizathu sokuthi lokhu kudlule ukuhlinzwa okuvulekile kungenxa yezinzuzo zakhona eziningi. Ngakho-ke uma sibheka izinzuzo zokuhlinzwa kwe-keyhole, ikakhulukazi ukuhlala esibhedlela okulinganiselwe, lapho isiguli singakhululwa ngosuku noma ezimbili ngemva kwenqubo. Kodwa-ke ekuhlinzweni okuvulekile kungathatha izinsuku ezine kuya kweziyisihlanu noma kwesinye isikhathi ukuhlala kwesonto lonke esibhedlela. Inzuzo yesibili, ukubuyela emsebenzini ngokushesha. Lapho, ngaphansi kwesonto ngemuva kokukhishwa esibhedlela, isiguli siyakwazi ukuqhubeka nemisebenzi yaso yansuku zonke. Lokho kuthatha isikhathi eside kancane uma kuziwa ekuhlinzweni okuvulekile. Iphuzu lesithathu, izinga lokutheleleka ngemuva kwenqubo, lincane kakhulu ku-laparoscopy uma liqhathaniswa nokuhlinzwa okuvulekile. Futhi ekugcineni, njengoba izimbobo zokuhlinza zincane kakhulu, ukuphola kuyashesha futhi kuyabonakala. Ngakho indlela esenza ngayo le nqubo ye-laparoscopic noma ukuhlinzwa okuncane ukufinyelela iyafana. Noma yini eyenziwa ngendlela evulekile iyenziwa ku-laparoscopy futhi. Kodwa umehluko kuphela ukuthi kwenziwa ngezimbobo ezincane kakhulu esiswini sakho, kunokuba kube nesibazi esikhulu esiphakathi, noma isibazi esikhulu esiphansi esiphakathi. Lokhu empeleni kusheshisa inqubo yokuphola kanye nayo yonke ingxenye yokululama. Inselele kuphela lapha yizinga lekhono le-laparoscopy. Kuyikhono elidinga ukwenziwa futhi elidinga ukufundwa.